Ezintabeni ezihambe phambili emhlabeni kulonyaka esiwugoqayo kukhona nodaba lokudlula emhlabeni komholi webandla lamaRoma Katholika uPapa uFrancis. uPapa uFrancis washona ngomhla zingama-21 kuMbasa emva kokuxinwa ukugula. Nanku umbiko noNozipho Xaba. Ekuqaleni konyaka ka-2025 ibandla lamaRoma akatholika lasebekelwa ifu elimnyama ngesikhathi kudlula umholi walo uPapa uFrancis ngoMbasa nowayesegule isikhathi esingaphezu kwenyanga. Ngosuku ngaphambi kokudlula kwakhe emhlabeni wavela efasteleni wafisela abantu bakaNkulunkulu iphasika elihle. Cari fratelli e sorelle, buona Pasqua. uPapa uFrancis wafihlwa mhla zingama-26 kuMbasa ngokosiko lwamaRoma akatholika. Ezintweni ezahluka ngokufihla kwakhe kubalwa nendawo ehlukile azikhethela yona esaphila, iBasilica of Saint Mary Major. Abaningi babelokhu bebabaze impilo yokuzehlisa nobuphofu ayeyiphila kanye neyokuthanda abantu ababukeleka phansi. Lokhu-ke kwafakazelwa nayigumbi elingenabo ubukhazikhazi nokubikwa ukuthi wayelisebenzisa. Emva kwezinsuku eziyisishiyagalolunye efihliwe uPapa uFrancis, okhadinali abavela emazweni ahlukene babuthana ekomkhulu lamaRoma ukuzoqoka uPapa omusha. uPapa uLeo we-14 waqokwa emva kokuba sekuvotwe kane ngoNhlaba nokwaba engqophamlando njengoba enguPapa wokuqala ovela eMelika. Habemus Papam. Kusenjalo, uPapa uLeo oneminyaka engama-70 ubudala ukube ukhisimusi wakhe wokuqala njengenhloko yebandla lamaRoma akatholika. Emyalezweni wakhe kakhisimusi unxuse ukuba kube nokuthula, ikakhulukazi emazweni abhekene nezimpi. Per il martoriato popolo ucraino. Let us pray in a particular way for the tormented people of Ukraine. May the clamor of weapons cease, and may the parties involved, with the support and commitment of the international community, find the courage to engage in sincere, direct, and respectful dialogue.